Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda yakubingelela. Ndlalifa yezulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Asikwazi ukuqala ngokungambongi. Kufanele simbonge ukuthi siyaphila. Inyama ihlangene nomphefumulo. Siyakwazi ukukhuluma, siyakwazi ukuzwana. Siyaphefumula, siyacwayiza. Lento ebukeka ilula incane ukunyakazisa nje amehlo ucwayize. Phela abanye bandwazile basesibhedlela abasakwazi ukuwavala amehlo abo, avulekile. Abakwazi ngisho ukuzinwaya. Kuhlala impukane abakwazi ngisho ukuyisusa. Kodwa thina uNkulunkulu sasenzela umusa. Masimbongeke ngenxa yalokho. Semdumisa. Sizoya-ke enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje siqhubeka nentshumayelo yasentabeni. Ngikukhumbuze uma ulenza lelizwi uMathewu chapter 5, 6 and 7 uyongena ugijima ezulwini. Usuke wayinika nje ithuba wawafunda lama chapter. Usuke wazinika nje ithuba. Sisaya kuona uNkulunkulu mayizivumela siwaqede angazi. Kodwa nje wena usuke wazinika ithuba emva kokuba sengisho kaningi ngathi uma wenza uchapter 5, chapter 6 and chapter 7 kaMateyu uyongena ugijima ezulwini. Phela uyindlela neqiniso nokuphila. Ngeke ungene ezulwini ngaphandle kwakhe. Ayingeke ungene. Wena-ke uthi ukhonza ubaba uJehova Sebawuda uyikhonza indodana ngeshwa. Indodana inikeze zonke amandla ezulwini nasemhlabeni. Inikeze zonke amandla. So asikwazi kwenza lutho ngaphandle kwayo. Yikho umpostoli Paul ehola umoya kaNkulunkulu Philip chapter 4 verse 13 uthi nginamandla okwenza konke ngaye onqinisayo. Uqiniswa ubani wena? Okwenzayo ukwenza ngamandla kabani? Wadonsa apha wakhe amandla. Wadonsa esihogweni noma wadonsa ezulwini? Ngiyabuza kodwa ungangiphenduli, iziphendule wena. Wathatha apha wakhe amandla okwenza lokho okwenzayo. Busisiwe umuntu amandla akhe avela enkosini uJesu. Ubusisiwe umuntu amandla akhe eqhamuka kuMoya oNgcwele. Ubusisiwe umuntu amandla akhe eqhamuka kuNkulunkulu Baba. Ubusisiwe. Ngeke ngisasho ukuthi uqale kusiwa ngaveli lapho ngoba it's obvious. Asikhuleke. Angikuqe sithandaze sisondele kuNkulunkulu ngawo lo mzuzu. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo, uthando senzele lona ukuba siphinde sihlangane namhlanje. Inyama ihlangene nomphefumulo. Ngiyacela ke Nkosi ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele, licacise izwi, ukhulume uzambule. Konke lokhu sikunikela kuwena ongokuqala nokugcina, Alpha and Omega. Wawufile usiyaphila. Wabuye uphethe ihluthulelo zokufa neze-high days. Onke amandla ezulwini nasemhlabeni, igunya nokubusa kunikezwe wena. Siyabonga Nkosi Jesu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ake siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, sizoya kezweni lenkosi ngokaMathewu chapter 5 verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Iba nenhliziyo ehlanzekile ukuze umbone uNkulunkulu. Mayisihlanzekile inhliziyo yakho uzobe usuhamba ngobungcwele. Ibusiso zonke uNkulunkulu Baba asibekele zona zingezakho. Athi kuGenesis chapter 17 verse 1 no verse 2. Uthi nginguNkulunkulu uSomandla, hamba phambi kwami ungenacala. Etshela uAbraham. Mhlamba siqale lapho. Abraham wayeneminyaka engama-99.
uJehova wabonakala ku-Abraham wathi kuye, "NginguNkulunkulu Somandla, hamba phambi kwami ungenacala. Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe ngikwandise kakhulu. Uma unjani uhamba phambi kwami ungenacala." Ubumhlophe lobo, ubungcwele lobo, ukuhamba phambi kaNkulunkulu ungenacala. Ngaleso sikhathi awusanakile abantu ukuthi abantu bathini, kodwa usubheke ukuthi uNkulunkulu uthini ngempilo yami. Hamba phambi kwami ungenacala. Awukwazi ukuhamba phambi kwakhe ungenacala inhliziyo ingahlanzekile. Indaba iqala enhlizweni. uJesu silulile lapho ethi khona, hlanza isitsha ngaphakathi khona nengaphandle lizohlanzeka. Ukuze uhambe phambi kaNkulunkulu ungenacala, nakubantu ungenacala, inhliziyo mayihlanzeke. Uma khona into okufanele uyilonde, londa inhliziyo yakho ihlanzekile. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Singena ngaleyo nothi-ke namhlanje. Ngiyathanda ukuhlehla kancane kwezinkonzo zethu ngoba ngifuna ukulandelela igama lobumhlophe, lobumhlophe. Sikhulumile ensukwini ezimbili ezintathu. Sathi uma ingaphakathi selihlanziwe, umphefumulo usuhlanjululiwe. Uma nje ingaphakathi selihlanziwe, umphefumulo uhlanjululiwe. Inhliziyo isifafaziwe, inhliziyo besiba mhlophe, unembeza ube muhle, ube mhlophe, usuphatha imfihlakalo yokukholwa, ube nokukholwa okungazenzisi, ngoba inhliziyo isihlanzekile, ngoba inhliziyo nomphefumulo kuhlanzekile. Incwadi yokuqala kaThimothi kubhalwa umpostoli Paul ebhalela uTimotheyu chapter 1 verse 5 usitshela ngomgomo. Uthi kepha umgomo womyalo uluthando oluvela enhlizweni emhlophe. Uthando maluvela enhlizweni emhlophe, uthando malingabi nokuzenzisa. Usuzenzisile kwanele mntakababa, musabusaqhubeka nokuzenzisa. Kwanele usuzenzisile. Yeka manje ukuzenzisa. Yeka manje ukuzenzisa. Ngeke kukhokhele lutho. Hlangana nomuntu edrobheni uhleke ngenhliziyo inhliziyo igayibozi. Yeka ukuzenzisa. Umgomo womyalo uluthando oluvela enhlizweni emhlophe, nakunembezo omuhle nasekukholweni okungazenzisiyo. Umgomo nasekukholweni okungazenzisiyo. Athi chapter 3 verse 9 kaTimotheyu oqala, uphathe imfihlakalo yokukholwa kunembeza omhlophe. Imfihlakalo yokukholwa iyangcola masiphethe ngonembezo ongcolile. Unjani nembeza wakho? Awukulahle. Unjani nembeza wakho? Uyavumelana nawe? Imfihlakalo yokukholwa masiphathe ngonembeza omhlophe. Uma wenze njalo, nokukhonza kwakho kuzoba mhlophe. Ngilapho la ngikhona. Sikhuluma ngobumhlophe nje namhlanje. Nokukhonza kwakho kuzoba mhlophe qwa. Uniform yasezulwini kugqokwe ezimhlophe ezisho ubungcwele. kaJakobe chapter 1 verse 27 uthi ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kaNkulunkulu. Ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kaNkulunkulu yilokhu: 1. Ukuhambela izintandane nabafelokazi osizeni lwabo. Ukuhambela izintandane nabafelo. Ake ngikubuze, umfelokazi wenu wasebandleni yini enimenzela yona? Yini enimenzela yona? Niyamhambela nje osizeni lwakhe? Ngibuza kusukela ekhanda kumfundisi, ngehle ngize kuma-elder, ngehle ngize ngofika kwabancane. Yini eniyenzela umfelokazi wenu ebandleni na? Yini eniyenzela izintandane zebandla? Ngoba zikhona nazo. Lithi lelizwi ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kaNkulunkulu yilokhu: ukuhambela izintandane nabafelokazi. Wenzani ngezintandane? Yini oyenzayo? Ngoba ukukhonza kwakho kuze kube mhlophe kufanele number 1 uhambele izintandane nabafelokazi. Number 2 kube ukuzigcina kungabi icala lokwezwe. Ngesikhathi uyenza lento, lenkonzo ku point number 1
zigcine kungabe icala lokwezwe. Sengiyalinganisa ngiyidramatize lento. Uma kunomfelokazi ebandleni kufanele asizwe omama noma ngabe ubaba ekhaya uthatha isinqumo ukuze kube ukuzigcina ezweni. Akasubonakala ubaba esenzela umfelokazi izinto. Thuma inkosikazi yakho imhambisela khona ukuze ivangeli libe lihle phela libe mhlophe libe ngcwele. Sebezothina abantu bawe uyatatazela kumimoto lana kwehla igross ishayela ubaba. Akwenze umama. Uma engakwazi ukudrive umama qashana imoto. Ngokusho ukuthi iyaziwa leyo theka baba izobona nabakude kuthiwe nimbonile umkhize. Ungene kwaMasibanibani umfelokazi sibone imoto yakhe kanti bekungeyena. So uma kuwukuthi umama wala ekhaya akwazi ukudrive ayikulula qashana imoto ifike isilethe igrosa la ihamba nomama. Eyibona lonto wena nje baba qasha kuze kube ukuzigcina kungabe icala lokwezwe. Izintandane bafowethu asizinakeni. Izintandane uNkulunkulu ufuna sizinake ngeke ziphele ezweni ngoba ziwumqhele wethu esinotho kuze sinikeze zona sizuze umqhele. Phela uma seyiqeda intandane uNkulunkulu kusho ukuthini manje? Asizoyithola imqhele yeintandane. Leyana wena wayixosha yona. Leyana wena wayihlukumeza yona. Leyana wena eyatholwa indoda yazala ngaphandle yayilanda ingane eletha la. Iyintandane leyo ngane ngoba inayo umama wayo la. Wena okhona. Uyiphethe kanjani ingane yendoda? Awuyihlukumezi nje? Uzongena kanjani ezulwini hlukumeza intandane? Yabekezela na ngoba incenga ukuhlala, incenga ukufunda isikole. Isiwutho manje uhamba uqhosha wakholiswa eMasibanibani. Nimbone sewukuthi kodwa umhlukumeza. Nembeza wakho uyasho wawumhlukumeza ungamfuni ingane yendoda. Indoda mhlambe engazi ngisho ukwazi. Mhlambe wayihlukumeza incane nayo ayazi. Yafika mhlambe usana wayihlupha lengane. Hayi uzongena kuliphi izulu ngiyakubuza mina. Mhlambe udade wenu noma umfowenu ubaba wamthola ngaphandle komshado ubuye uzohlala la ekhaya niyamhlukumeza nina lo mfowenu lo noma lo dade wenu uthule naye ngobuncenga ukufunda ngoba buhlungu esezimele nina nidlala ngemfundo ngoba phela umcebo ukhona ekhaya esezimele sinto ubhuti lo wakhuliswa ubaba nomama usuthatha icredit engekho oyihlukumeza lengane. Oyihlukumeza incane ngazilutho. Yazi mhlawumbe wayenzisa ukungcola. Yazi abanye abantu benza ukungcola enganeni. Ingane ayazi lutho incane Nkosi yami. Yazi buhlungu lento ngifuna ukisho. Ithi sizingcolisile. Wena ukhulile uhlakahlaniphile uthatha ukungcola kwayo amagaga ayo wafaka emlonyeni wayo idle ngoba yazi lutho ehlukumeza ingane. Uzongena kuliphi izulu? Iliphi izulu ozongena kulona? Umhlukumezi wena. Abahlukumezi bonke basesihogweni bayasha. Nawe lapho yakhona mongaphenduki uxolise usivume isono sakho. Siyazivuma izono zethu asibahlukumeza abanye abantu. Mhlawumbe wayihlukumeza le ndoda. Wayihlukumeza ngoba wena mama unemali incengile. Wayihlukumeza wenzisa izinto wayiwashisa izitsha la ekhaya kungengantando yayo. Wayinikisa impahla wenzisa izinto ngoba azothi kuncengile ngoba inamali ayisebenzi. Umhlukumezi uzongena kuliphi izulu? Masithande ngenhliziyo. Inhliziyo yakho ayibe mhlophe. Ukukhonza kwakho makube mhlophe. Lithi izwi lenkosi eJakobe 1:27 ukukhonza kumhlophe kungenabala phambi kaNkulunkulu yilokhu ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo nokuzigcina kungabe icala lokwezwe. Uyazigcina wena kungabe icala lokwezwe? Uyazigcina yini? Uyazihambela intandane noma uyazihlukumeza? Mhlawumbe uhlukumeza izilwane. Izilwane azihlukunyezwa. Ushaya amagadi, ushaya izinja.
uzothini phambi kaNkulunkulu ngoba izilwane zakhe zidalwe uyena. Usazoziphendulela. Uyofisa ngathi ngabe kuthiwa uzange uzalwe, musuhlukumeza izilwane. Musukuba umhlukumezi. Ngoba uNkulunkulu mayesekuhlukumeza uzokhala. Mayesephindisela izilwane zakhe uzokhala. Uzincisha ukudla uziphekeli kodwa uzifuyile. Uyahamba uyazishiya kusukela ekuseni uzobuya ebusuku ayidlili inja yakwakho noma ikati lakwakho. Awazi nakwazi uthi abenze njani. Masebedla inkukhu zakho uzokhala. Masebedla amaqanda uzokhala. Wena uyakwazi wena ukuhlala isikhathi sideka ngaku ungadlili ngaphandle ukuthi usemkhosini. Hayi bafowethu ake siphatheni kahle indalo kaNkulunkulu. Usazoma phambi kaNkulunkulu uphendule. Ukhonzo kumhlophe okungenabala phambi kaNkulunkulu ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo. Sengiya-eda-ke nokunakekela imvelo kaNkulunkulu, unakekele izilwane zikaNkulunkulu. Nokuzigcina kungabi icala lokwezwe. Ngifisa ukugcina la. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba lenkonzo. Ngiyacela siguqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu. Uluthando wasithanda kuqala singakamazi wasithanda. Wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa iNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha wasifela esiphambanweni. Madlali ke ngalomusa. Ubusazokhokha. Uthi uJesu ngeke uphume ungakhiphanga ifathe ngilokugcina esihogweni. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu nomusa siyabonga isikhathi. Siyabonga nokukhuluma kwakho osukukhulumile. Isikwaziyo ukuthi ngeke usasahlulela izwi olukhulume phakathi kwethu. Ilona elizosahlulela usho njalo kuJohn chapter 12 verse 48. Siyakubonga Nkosi ngothando lwakho ngakho konke osenzele khona. Sipha amandla ukuthi sikukhonze sibe nenhliziyo ezihlanzekileyo, sikukhonze ngobumhlophe nangobungcwele. Sisize Nkosi sinikele ukuphila kwethu kuwe ngokupheleleyo. Amalungu ethu angabi asebenzela isithe esingusathana. Siyanikela uqobo lwethu kuwe, sinikele imishado yethu, sinikele izingane zethu, sinikele abazali bethu, sinikele izihlobo zethu, sinikela nezilwane sizifuyileyo kuwe. uNkulunkulu wethu sisize sikwazi ukuphila impilo engcwele. Dumo lonke silinikeza wena izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu sesifikile emaphethelweni enkonzo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akuqinise, uNkulunkulu abe nawe kukho konke. Siyakhuleka siyanxusa. uJesu Kristu inkosi.